unjani ngiyaphila hawu ngabe ngelelo usibani bani namhlanje waqiniseleni vele mawuthi uyangithanda noma wawudlalela nje wawubhorekile ithi hawu ngangiqinisile yacaba ukuthathwa indaba lapha itshela ukuthi hawu yahlabana mina kababa hawu ngangiqinisile hawu ngangiqinisile nontokoza ngabe nonjabulo hawu ngangiqinisile impela nje hawu ngangiqinisile impela yini angangiqinisile ngathi idlalela ke hayi kuthi ngicabanga nje hayi avele sizame vele ngunike uthando hawu ngempela hawu Nkosi yami hawu ngiyabona vele phone vele phone uyabona emva ka 2 hours emva ka 3 hours ngicondisiza bandla yazi sekenza inkinga la waphahla ke ifoni yami phansi ngicondisiza phela ngithengele ifoni bese ihoba nje ezakwethu siyawazi vele ukuthi sinitla selishe inhlavu hawu zijela besithula seyithi manje ngiziba yangiziba niphona nca ngozivi ngizebhizi okay idlule lenkulumo hamba isikhathi yazi nginenkinga ngiconga phela ufuna ngisuke esikoleni bandla ngibuyele ekhaya iphindi nje inhla ithi akushubile ke la yothi uyabona uma kuyaziba impela yaziba yothi ubona content ethi iyasebenza sithi mina ngibona ngathi iyasebenza mina ay mina ngisho singayeka nje bandla mina angiboni nje ukuthi iyasebenza so easy